amanye ya bamphefumulo omunye ya wafunga omunye kwathi uyofela komunye sambe uthi ngaphinde ngamuzwa omunye futhi ethi naye uyofela kuye inkinga lokho akakushongo kanye ubelekesho nje nakwabanye ethi uyofela kubo kwase kuyacaca ukuthi mina animazi umuntu hayi ngoba umuntu unamacala unecala ngapha icala ngapha necala ngale ya umuntu unalamathala awenzayo abantu abangawaboni baze bafakaze ngaye bathi bona-ke lo akoni bebe bengaboni ukuthi uyena omkhulu umoni nina animazi umuntu ya sambe boy umuntu unalamathala anokuvezela wona ungaseniphile naye isikhathi sathuba side nina animazi umuntu anibazi ubuntu bakhe futhi kanisazi nezinto sakhe kepha uke wangichithako umdadewethu wathi hazi mina umuntu ngiyamazi wathi umuntu umhluzi wepisi kahle kahle impisi uqobolwayo inkinga wembethe isikhumba semvu wathi umuntu uma lalephenduka la ngikhuluma ngomuntu engase ngithandane naye ngalala naye iminyaka eyayingaphezu kweshumi uthi kepha ngangingakaze ngembulelwe ukuthi khona abanye abantu athandana nabo abangaphezu kweshumi ngoba umuntu unokuphendukela esiswini njenganotshwala wathi mina ngiyophuzayo inobana ngiyasola ngaliyamini ukuthi ngase nginxibile ngoba uye lo owayesengisabisa nangokungibulala inkinga wezobe engaqala ukubulala mina ngoba waqala ukubulala isasa lami ngizwane ngikhiphe esikoleni engibonisa abantwana nami ngisengumntwana mina animazi umuntu sambe uthi man phinde wangichitha komuntu mfowethu bona mina umuntu ngiyamazi bathi umuntu inkinga engakazululeki yiphutha elingalungiseki isipho esingalapheki kwathi lesi sipho siyasifuna ukuthi uzithembe sasihleli sonke kuleli ziko elilomhlaba oyindingiliza ya lapho sasinokuzakhela khona abangani bethu esibathandayo nesibathembayo nabangani bethu bazakhela abangani babo ababathandayo nababathembayo